Hayibo. Nayi imhlola yami bo. Uyazi ukuthi uthini wena? Utshela mina ukuthi angene emotweni. Uyazi khona ukuthi ukhuluma noba? Cha, uzongithini kuwena wena? Uzongithini kuwena? Hayi okay ngiyakuzwa. Khona safisa ukusho khona ngizidlulisela kukhona. Ya kukhona. Umthetho ngiwazwela amazwi akho ukuthi uthini. Sengathi ngingaba west. Kucace ngisobala ukuthi akasangithandi ngikhona. So sohambe umthetho akambe off. Umtshele futhi ukusuka namhlanje into amantalane ayiseko. Sungahamba kumtshela. Anginiyathi lento endla ngamandla ngibophile la. Ya. Funa ukuthi uba wena ngalesi sisebenzi sakhe asebenzisana naso ngoba ngiyezwa abantu bangitshela ukuthi unesisebenzi. Ya, ngifuna sihlale ngangimina ke namhlanje. And basaqonda ke futhi ukuthi imini uNdlunkulu. Imini Ndlovukazi. And futhi imini ngqongqoshe kule ndawo. Uhlakanipha kuyaphela usibala ukushwa kuyakhela wentanga ngenye imini ichophela uthi ulunkosi isikelela wentanga uhlakanipha kuyaphela usibala ukushwa kuyakhela wentanga ngenye imini ichophela uthi ulunkosi isikelela wentanga nakungizofela emnyaleni nakungizofela emakeleni nakungizofela wenyaleni Mfethu, ngibizele Eliza phela. Umthetho uzobuya manje. Ngiyacela bandla. Hayi alright. Khona ngizomtshela. Intwana engane ifuna bu. Intwana engane ifuna bu. Cash money bugugu. Cash money bugugu. Intwana engane ifuna bu. Intwana engane ifuna bu. Cash money bugugu. Cash money bugugu. Intwana engane ifuna. Intwana engane ifuna. Cash money buga. Cash money buga. Intwana engane ifuna. Intwana engane ifuna. Cash money buga. Cash money buga. Intwana engane ifuna ibuga. Push spanning lalapsuku sangakhulwa namagugu sengathini nakuqaloku intwana engane ifuna bugu intwana engane ifuna bugu cash money bugu cash money bugu intwana engane ifuna intwana engane ifuna cash money buga cash money buga intwana engane ifuna intwana engane ifuna cash money buga cash money buga Usisi angibambezelayo manje. Ngifuthi kuyabanda lo mnyango. Noma mkhulu yoze ngibuze ukuthi ngihlaleleni lo mnyango yazi. cash money buga intwana engane ifuna intwana engane ifuna cash money buga cash money buga intwana engane ifuna ibuga push isibande ngilala ebusuku sangakhulwa namagugu sengathina ngijona uku intwana engane ifuna bugu intwana engane ifuna bugu cash money bugu cash money bugu intwana engane Uyinja ugodo ibrakodi. Uyinja unomona brakodi. Angikaze mina umuntu onomona njengawe. Uyinja. Ufuna ukwenza nje into elula, simple thing. Kuthi nje ukuthi fahla ngempumelelo. Uphumelele nami. Kuba ngisho la khona wena. Uyidinga impumelelo. Udinga nje ukuthandaza, uzothi wena uthandaza ngapha mina ngiyaphumelela ngapha. Ufuna into elula. Yinja nje. Yinja.
Uthi kahle kahle uyangidakela. Ngiyaqolisa lento engiyisho kodwa nje iqiniso uyangidakela. Dodi nje wempilo longiphilisa wona. Mina manje ke sekumele ngiletheze ngidlale abantu. Ngishawa ukuthi ezidinga impama ukhona ngiyabukela. Futhi nawe bekumnandi ubukela ukugigitheka ngishawa ngempama khashe inkanyezi. Udlala abantu engingabasaba uThendi D. Yintsha Brakod. Yazi bengazi ukuthi uyintsha kanje uhlanganyela noThendi D. Uhlanganyela noThendi D. uThendi D pho. Bona Thendi D, uyithathela lapho into yenzayo. Wakwazi ukuthi umnumzane umuzi wacabula. Ufuna ngixoshe la kwami. Udakiwe. Akusikona kwakho la. Isekhaya, isekhaya. Umuzi kama nobaba. Wena ngiyakubona wena. Ucaba uzofika la uzosiphatha isinoma kanjani. Lalela, usuzolalela mina kusukela manje, yes? Hayibo, manje ngikubi nginonela bo. Yona Thendi D kwenzakalani ngawo? Umfica la ngihlele ngiphuza itshe ngiphethe nethe futhi uzongicabula. Kwenzakalani ngawo? Lalela uqadi yes, lalela la. Ngicela ungilalelisise yes. Awukhiphanga lutho la ekhaya wena yes. Awukhiphanga inkomo, awukhiphanga inkukhu, awukhiphanga lutho. So awuzukuhlala isinoma kanjani? Awuzukuhlala mahala. Uyangizwa ngithi ngithini? Ama-minute okugcina kahle kahle usuku lokugcina la ekhaya. Yeah. Hayibo, mina la ngaletho sithanda sami ngihamba la mase kusithanda sami angeke ngize ngizwe ngawo. Ngiyazwana. Uyabona wena. Kuzomela ngikhumbuze into eyodwa. Ukuthi mina umfana la ekhaya yes. Imina umfana la ekhaya. Since ngekho TK, since ngekho omunye umfana khona, since ngekho baba. Imina umfana la ekhaya. So imina uzothatha inqumo, imina indlalifa la ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uzohamba ke njengamanje. Yes? Hayibo, ingabona ube nomoya. Makuzwanga kulezi zinto lezemizi namafa usumfana kodwa makumele sisebenze le gqeyini usintombazane. Kahle wena ukuyiphi side. Ejwayela kabi. Angimazi ukuthi uthatha phezulu ukuthi akusakaze ngempama. Shaye mina wonke ngempama uPitbull. Ngoba nakho phela mina-ke ngiswela ngingalutho sekumele ngibe isigubhu ngesoThendi D. Ngibe isigubhu ngafuna ukuthi kusozayini ngiyabhona. Ngoba nakho anginalutho. Uthule nawe unenxa yakho. Uthule uyaseka. Kumnandi bonke. Kodwa kulungile. Noma uThendi D nje ngiphuca iqatha emningi. Because mina bese ngitshe ukuthi mina ubaba ngiyamuthi. Imini ushawu 5. Ukhona 14 imini uphethe lapha. Mazi ukuthi akamngani ufuna ukusebenza lokho ezobe ubheke ifa la. Likhona mfethu, lihleliphi? Kade ngilinde. Ngisacela ukuphuthuma fast. Into emele sixoxe mina nawe before singemizweni. Sheshe mfethu. Likhona mfethu, lihlele vele. Yasiphatha ngamakhaza kanjani? Yini? Watetezela kangaka nje sisi. Waphenika. Uthi wena usuqale nini ungilinda mengabuyi? Nami ngingasiyo inhloso yami Linda, but nginento emele ngitshele yona. Kunomuntu okwenza isilima la, and mina lapha ngivumi. And wena lapha awuvumi. Imali. Wenzakalani vele? Uba lo ngenza isilima. Umuntu okwenza isilima la likhona udlibhiza. Yonke lento ayenzayo iyamanga, uya-act. Yonke lento ayenzayo iyamanga. And futhi uya-actor. Ukhuluma ngani la Thoya? Likhona, I mean this thing. Yonke leyo nto iyamanga, ufuna ukuthi wena uhlukane naye. Hawu. Yazi ngibonela ukuthi lesilima singenza isilima. Ukwenza isilima lo. Imali. Wena sithole nini isikhathi sokuthwazi lento le?
Hayi no, kahle kahle into eyenzekile. Ngithe ngithi ngiqhamuka ngambona edansa. Ngithe ngithi ngivele nje wavele wathatha induku wa-act. Bengimbuza ukuthi ushaya yini, wathi wenzela wena ukuthi uhlukane naye. Awu. Ayikho inkinga mfethu. Khona okunye usafuna ukusho noma bekuyilokho kuphela? Ya kukhona. Uthe angikutshela futhi ukuthi lento abaTaliyane ayisekho. So wena uthini-ke ngalokho? Yamnyeka nje kanjalo? Ya ngiyamneka. Ukhumbule phela. Indoda nendoda iphiliswa iy'nqumo zayo. Uthi sona sinqumo sithathile leso. Ayikho inkinga. Ngizomnyekela. Emsendini Lathoya. Khohle izinto ezingasini. Isambe mfethu. Yebo. Likhona ushaya yini? Likhona. Le muntu uthi uhlukana nawe. Likhona. Awungezwa yini? Ngiqala-ke le nto. Hello maboy njani? Ngiyaphila mina. Awusho mfethu, usithathaphi isinhlelo ukuthi uzongibiza ekhaya? Angiyaxolisa mama ukuthi ingqondo yami lokhu icabanga kaningi ekhanda lami. Kanti no 2 minutes somkhulu kakhulu ngakubonanga. Kanti nenhliziyo yami sibhawuza amawala manje. Awuncise mfethu, angeke ngikwazi ukuqhuma manje. Mawuthi inhliziyo yakho isibhawuza kakhulu, fonela i-ambulance. Mhlawumbe esibhedlela bengakusiza. Hhayi le nto akuyona into engalashwa nomba. Ngisho udokotela ofundile oneziqu zakhe naye angeke akwazi ukwelapha ngoba ngisho wezulu sehlulekile. Wona kuphela ungayelapha. Man, ngiyaxolisa ukuphuma kwe-topic. Uba wakufundisa ukushayela ngempela? Angazi kodwa mhlawumbe inhliziyo ngoba umlomo ukhuluma into esuka ngaphakathi enhliziyweni yami. Mina ngi-Pitbull, angihambi ngayithola into engiyifunayo. Yabona loya muzi loyo, ngiyawuwena. Loya muzi loya kuzoba ubani? Kuzoba uPitbull loya muzi. Eliza, uma yathetha ulokhu ebuza ukuthi ukephi. Uya manje, uzongiqhatha. Alright ngiyeza. Baba boy, cela sikhulume kusasa. Sengihamba manje. Oh, okunye, sasibhede yami. Hawu, indaba ezinhle phela lezo. I-PPD in advance mama. Wazi phela, ulava boy ayifela ngawo. Oh, okay, ngiyabonga. Ube nobusuku obuhle. Sengihamba manje. Ngatshontsha nepholo ngidayisa 5,000 ukuze ngizothengela yena ama-flowers. Yazi, kunento ehlukile ngayo.